Sithanda ukubingelelana sihlobo esithandekayo. Sibonga uThixo osigcinileyo kumnyaka u2025. Sesingenile ku2026. Umusa wakhe usanele izikhathi zonke. Ngithemba izihlobo zami siyali halalisela lonke lenelisileyo ukungena kumnyaka wonalowo. Siyaqhubeka ngesifundo sethu. Namhlanje sikusifundo sesibili kulona leli kota lakuqala. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngizanxusa izihlobo zami ukuthi labo balibingelele. Salibonani izihlobo ezithandekayo, sibonga uThixo, mnyaka omutsha siphilile njalo silokhu sezifundweni lapho akhuluma khona lathi. Okhulumayo ngumfundisi Mila Dube. Salibonani bathandekayo, siyamukelana esifundweni sakuleli viki. Mina nginguMisisi Siboneni Mhlanga. Salibonani babukeli labalaleli, samukelana kusifundo salamhlanje. Okhulumayo nguRuben Ngwenya. Siza kukhothamisa amakhanda aluba sikhulekayo. Baba oyingcwele okhona ngikhaya ezulwini, siyabonga nanti ithuba lokuba singene kusona lesi sifundo. Cela uba Moya Oyingcwele sengathi angathungamela ukuze sisizwise ngcono, siphathiseke ngaso empilweni zethu zokukholwa, silungele uJesu ozayo masinyane. Sicela konke ngokukholwa egameni likaJesu inkosi. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu baba Ngwenya. Isihloko sethu sakuleli viki sithi sona izizathu zokubonga lokuthandaza. Sizananzelela ukuthi silokho siqhubeka sikusifundo sethu lapho sikhangele ikakhulu ukumanyaniswa kwezulu lomhlaba, sikhangele uKristu ebhukwini likaFilipu loKholosi. Kukho konke esikwenzayo nxa sitatitsha amabhuku esiwatatitshayo, simele sifumane uKristu entweni zonke esizenzayo. Kumele kube nguKristu ozobonakala, aziwe, akhonzwe. So indaba yokubonga, ngeke ngiqalele khona phana. Yazi sesiphila esikhathini kumbe emhlabeni lapho kungabongwa khona. Lo mthandazo, nxa kulento abantu abangasayenziyo yikuthandaza. Abantu abakhuleki, abantu kababongi. Sibisendlini lo umuntu angakuqhubela ulutho, ubuye uthwele lamagrosari, awugijinyelwa ubongwa, upheke, akula muntu obonga omunye. Abantu sesiphonga ukuthatha izinto for granted. Isizukulwane sakhathesi kasibonye. Sizakhangela-ke isifundo sezizathu zokubonga lokukholeka. Ngingazi isihlobo esithandekayo engikukhulumayo kumbe liyakunanzelela lani. Kuliqiniso, nxa ekhuluma ngezizathu, okwakuqala ukuthi kuvele ukuthi uyaphila. Kulokubonga thile ukuthi mina nxa ngiphila, omunye umuntu kuthiwa sowangcwatshwa, vele ngilesibongo khonapho ukuthi impilo isesekhona kimi. Bese ngikhangele ekuhlaleni kwethu, nxa kuyikuthi mina khathesi ngihlezi, omunye umuntu leli uyehlule ukuvuka. Mina ngisendlini, omunye usejele khona. Kana ukuthi mina lapho engikhona ngibona kungcono kulalapha, lesi sizathu sokuthi ngibonge, ngoba uNkulunkulu onguye odalileyo wasidala sonke uvumile ukuthi mina ngibe kulumumo. So kubonga kufanele ngibonge. Ukukhuleka angikhulumi, kuvele indlela esikhuluma ngayo noNkulunkulu. Ngingathi uNkulunkulu mazi njani ngingakhuleki kuye? Ngikhuluma laye ngomthandazo, kumele ngikhuleke. Sihlale semthandazweni. Yebo, sawubona. Angikwazi mina nxa mfundisi ekhuluma ngokukhuleka, ukubonga, sikhuleka, nginanzelela ukuthi lanxa sikhuleka kuNkulunkulu kasisambongi, sesimcela kuphela. Ukucela Sihamba kuphela. kuNkulunkulu sile list yezinto esifisa ukuthi kasenzele zona. And ngithathekiswa omunye umlobo othe ensukwini zokugcina abantu baba ngabangabongi. Ngababongi. Khona lokho kodwa kusithungamele ukuthini? Even impilo ngokwayo, usathana udinga ukuthi akulethe kithi ngokuhlala sisola, sicomplaina, singabongi, yikuthi sehluleke ukubona ubuhle bukaNkulunkulu empilweni esiphakathi kwayo. Kakhulu. Omunye wazi wahlabele sithi kumele ukhawunte ama-blessings akho Izibusiso one zakho. by one, izibusiso zakho, uzambona ukuthi uNkulunkulu Muhle. muhle okunganani. Izikhathi Yeah. zonke kakhulu Ngwenya. Mhlawumbe okunye okwenza singabongi, sibone ngani izinto siyazenzela. Uma ngingazange ngiye emsebenzini angizukuhola, uma ngingaholanga asizukudla. So sengithethe ukudla esikutholayo ngakuhlanganisa leholo, ngakubambanisa leholo. So angisasiboni isizathu sokumele ukuthi ngimbonge uNkulunkulu, ngilibale ukuthi amandla ukuthi ngiyesebenza, amandla ukuthi nginakekele imuli, ngiselele imuli, kungamandla avela kuJehova. Khona khonokho ukuthi mhlawumbe ikhampani engiyisebenziselayo isebenzela ithole imali yokuthi ngiholise, ibingeke yayithola uJehova lobu bengekho. Ubebengekho. Siyabonga kakhulu zihlobo zami. Sizakhangela ke uPaul esentilongweni esilobela indaba yokubonga lomthandazo, ukuthi yiloba yisiphi isimo ongabe ukiso, asifundeni ukubonga. Ungaba intilongo yona lesiyaziyo, uphakathi kwamajarada athile uvalelwe, kodwa kumbe intilongo ngabe kusemtshadweni wakho, kumbe emhlabeni wonalo uthwele nzima, kunjalo simele sibonge. Sakukhanyela indinyana ekwaziwa ngekhanda esilayo, Philip ngu-1 ivesi ngu-6, singena kusifundo bese sitsho esingabe siyakuthola. Ithi, ngilethemba lalokhu, ukuthi lowo owaqalisa umsebenzi omuhle kini uzawuqhubekisela ekupheleni kuze kube lusuku lukaKristu Jesu. Right, yiwuphi kanti umsebenzi awuqalileyo azawuqedisa? Kuyini esikuzwayo kuvesi yona le? Ikakhulu sikhangele indaba yokubonga, singaqathanisa even labazali, kuningi abakwenzela abantu ababo, kuyabongwa yini? Kuyini esikutholayo kundinyana le? Now ngikhangele ukuthi ukukholwa kuyisipho umlimi asinika sona. Na ngezinye indlela ngingena emumeni engawujayelanga, esengidinga ukuthi lo othe wawuqalisa wawuveza kimi, iBhayibheli lithi uza uqhubekisela phambili. Ngezinye indlela uza ngihlambulula ngize isimilo sakhe sibonakale kimi. Nxa sesibonakala kimi, sizabona inkazimulo ekuzeni kwakhe, ngoba ithi kuze kufike ekwambuleni kwani kwenkosi. Ngikhangele i-sanctification, ukuthi kuyindlela uNkulunkulu asilungisisa khona ngokukholwa. So kuluhambo esingelamandla phezu kwalo, kodwa okunguJehova esebenza ezimilweni zethu. Sithina sikhangela kuKristu, silungisiswa ukubana uNkulunkulu kasoze asitshiye endleleni, uzasithatha kuze kufike isigaba esiza kubonana lo Jesu ubuso ngobuso. Oh, so inhlupho lezo okunye kwakhona siyavivinywa, siyalungisiswa. UPaul nxa ebhala lapha usentolongweni, ubhalela kodwa abantu abaphandle abangayingxenye yakhe ekukholweni, amalungu ebandla abaseFilipi. Uyakhangela ukuthi mhlawumbe engxenye babona ngani ngokubotshwa kwami sebedangela ukuthi, "Ah, akade simthembele ngumthungameli, umlimi emsebenzisa, sevuma wabotshwa njani?" Uyabaqinisa ukuthi hayi, oqalisa ukukholwa lokhu ayisimi, nguKristu ukini lakimi nga, so uzaphelelisa uhambo lokukholwa lanxa mina ngibotshiwe. Lingapho ngokwenza kwenu ngiyalizwa, ngiyalibona ukuthi lokhu likhuleka njalo liyanginakekela. Asiqhubeke nini, uza uhambo lokukholwa luyafika ekucineni ngokuza kwesibili. Abantu bangami, bambelanini kuze ukhuthaza ukuthi ungaze ungene phakathi kohlupho olunganani, ungathi umuntu wanjumayezayo, ah, manje nxa laye segulelwa laye sesi, hayi, ukunika uJesu owafa wavuka, onguye oqalisa uhambo lokukholwa. Bambelela, siyafika ekucineni. Sibambelele. Xa umfundisi ekhuluma so, ngifikelwa indlela umpostoli Paul abhala ngayo kumaHebheru ngo-12. Ungafunda uvesi 2 wangikhona, anti uthi kufanele ukuthi sigijime lolu hambo sikhangele kuJesu ongumqalisi lomphelelisi wokukholwa kwethu. So khona lokho lami ngifunda ukuthi umsebenzi wokusindiswa kwethu ngokaNkulunkulu. Uba umne wethu uthintile lapha indaba ye-sanctification, i-process yokulungisiswa. Vele wasibizayo wasinika amandla okuphenduka nguNkulunkulu, so nguye waqalisa indaba yokusilungisisa. So uhambo lonke size siyefika ezulwini lweyeme emahlombe kaNkulunkulu. Yikho umpostoli Paul abaqinisa ngawo ukuthi, zwanini madoda, lami into le ingabizelwa kiyo, but umqaliswa uNkulunkulu futhi ayiqale kini nguNkulunkulu, so uzaliqhuba loba ngikhona kumbe kangikho. Lina bambelelani kulowo owalibizayo, olenjongo yokuyalifikisa ekupheleni. So ngikhangele inkuthazo yokuthi kumele kube le growth mhlobo. Kumele abantu anti sikhule ekumazini uNkulunkulu, right. Sihamba so size siyefike kupheleni, kodwa uNkulunkulu uzasibona indlela yonke. All right. Asimazini wasibizayo izikhathi zonke, nguye lokhu ephethe intambo, angithi phela nguye lokhu eqhubekela. Siyabonga kakhulu ukwabelana lokho. Sike sikhangele indaba ekuFiliphu ngu-1 ivesi ngo-3 kusiya ku-8. Sike sikhangele ukuthi kanti kuyini uPaul akubongayo lapha. Ngiyambonga uNkulunkulu wami sikhathi sonke lapho ngilikhumbula. Emkhulekweni yami yonke ngikhulekela lonke. Ngihlezi ngikhuleka ngokuthokoza ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela ngosuku lwakuqala kuze kube kathesi. Ngilethemba lalokhu ukuthi lo owaqalisa umsebenzi omuhle kini uzawuqhubekisela ekupheleni kuze kube lusuku lukaKristu Jesu. Kuqondile ukuba ngizwe kanje ngani lonke njengoba ngihlezi ngilani enhliziyweni yami, ngoba la ngabe ngibotshiwe kumbe ngivikela njalo ngiqinisa ivangeli, lonke lihlanganyela lami emuseni kaNkulunkulu. Verse 8. uNkulunkulu angafakaza ukuthi lonke ngilikhumbula kangakanani ngothando lukaKristu Jesu. Hey, indaba ethathekisa. Kanti umuntu omele akhulekele abanye inguphi, osentilongweni lo phandle? Generally nje bayabe bedinga imithandazo nguphi? Kaningi esikwenza uze umuntu usentilo uthi mina nginjani bakithi. So kuyini lapha esikuthola? Ubongani uPaul? Uqinisa njani abantu ibandla laseFilipi? UPaul lapha uletha isifundo esikhulu kakhulu, ikakhulu kithi njengabantu abankulu lamaKristu. Right. Ye, nxa uphakathi kohlupho uyabufuna bekuvakatshele, bekukhulekele. Right, yeah. Kodwa uPaul uveza ukuthi hayi, umuntu wonke kumele akhulekele omunye umuntu. Ngoba sonke sisentolongweni ezithile, zehlukene intolongo You zakho. can see. Ungaba sejele lemhlabeni, omunye usejele lomtshato, kodwa uphandle kwejele emhlabeni. Hey man. So uPaul lapho uthena ngicabanga lina bazalwane ukubana ngendlela elingincedise ngayo libe lifika kimi, liphinde futhi liya bise liyakhupha inzuzo yokuthi umsebenzi kaMlimu uhambe. Kunjalo. So uthi ngilibona lilusizo kimi, ngoba ivangeli leli engaliletha kini, khathesi ngibotshiwe, kodwa lokho liqhubeka. So ngifisa ukuthi liqhubeke linjalo, ukuthi bakhulekele ukuthi bangaphazanyiswa izibopho lezi emaketana kuwo lawo lijele leli, baqhubeke bekhonza uNkulunkulu. Isifundo nansi: umuntu angaba sejele emhlabeni ebotshiwe, kumbe wenze ulutho kumbe kenzanga, singakhuleki kuphela, asambeni siyefika kuye. Kunjalo. Ngoba laye ngale futhi uyabe sikhulekele ukuthi bephandle benjalo, Nkosi, silobudlelwano othile. So lapho sifundisa ukuthi ubudlelwano bevangeli, siyavakatshelana, siyakhulekelana, siyaqinisana, ngoba ekucineni esikukhangeleyo yikuza kwaJesu kwesibili. Asicini sisemajele, sakunqoba bese siye ekhaya ezulwini. Kakhulu. Mina Kakhulu. ngithathekiswa maforo nguvesi ngu-7 la. Ngifuna ukungezelela kulubudlelwano obufithizelwa ngumfundisi. Uthi kuqondile ukuba ngizwe kanje ngani lonke njengoba ngihlezi ngilani enhliziyweni yami. Ngoba la ngabe ngibotshiwe kumbe ngivikela njalo ngiqinisa ivangeli. So uNkulunkulu usibizile ukuthi si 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 minister, sithinta inhliziyo zabantu. Kunjalo. Okwenza umpostoli Paul abe lobudlelwano obuseduze kangaka lebandla leli yikuthi uphile lalo, waminister kilo, wahlala labo, wathalelwa nemithwalo. So nxa kuyikuthi umuntu usezuza indawo enjalo enhliziyweni, kutsho ukuthi ubudlelwano buseduze kangaka. Kunjalo. Umthandazo wakhe ulabantu at heart, ngumthandazo onanzelela abanye. Sike sakhuluma ngama-selfish prayers lapho, ukuthi kwesinye isikhathi Uzicabangela. Ukuthi umuntu uyazicabangela yedwa laphana. But engikuzuzayo lapha ngenhliziyo, nxa uPaul esithi ibandla lisenhliziyweni, kumbisela ku-Exodus 28 29 30, okukhulunywa ngom-high priest, ukuthi izembatho zakhe nxa engena ukuya minister phakathi kwendlu yokuncengela, ugqoka i-breastplate elamabizo aka-Israyeli angu-12. So kungipha indaba yokuncengela, eyokuma phakathi laphakathi kaNkulunkulu labantu, ukuthi uKristu Usendaweni yakhe njengommeli wethu sonke, ya, njengommeli webandla esincengela phambi kukaNkulunkulu. So uNkulunkulu kasincedise sizwisise ukuthi ubudlelwano obumele sibe labo yilobu ubudlelwano uKristu alabo lebandla lakhe. Kakhulu. Yes. Ake nisibe labantu enhliziyweni zethu njengabantu abancane. Vele kuyavuma yini ukuncingela umuntu ongamthandiyo, ongekho enhliziyweni? Anti umuntu uyaqala abe senhliziyweni. Khathesi siyakhala la ngomsebenzi ukuthi abantu kabahambi kuyafakaza, abantu kabenzi lokho. Iqiniso yikuthi kakukho ngaphi enhliziyweni. UNkulunkulu angane angasisiza sigcine abantu besenhliziyweni, sikhulekelane, sincedisane. Yiloba yiwuphi umumo kalokhu umfundisi ethintile, usentilongweni lawo, cabanga abanye abantu, ngoba kulabanye abantu abasezigabeni ezibuhlungu, ezinzima kulezakho. Sizwisisani lapha, Ngwenya, ikakhulu indaba leyi esike safithinta le indaba yokuqediswa komsebenzi awuthembise ekuvesi ngo-6 lapha, ukuthi uzawuqedisa umsebenzi lo awuqalileyo okini? Angithi siyakhumbula ukuthi uMpostoli Paul nguye owacanda amabandla esigabeni seFilipi. Now wacandile kuyinto entsha kibo, wahamba labo. Now usebabhalela ke ukuthi a lanxa sengingekho kini lapho, likunanzelela ukuthi okuqakathekileyo asikho kuba kwami lani, kodwa yikuba kuba khona kwaNkulunkulu lani, ngoba lumsebenzi mina engifike ngalivezela wona, kumbe uJesu engimvezela wona, ayisimi. Awukho emahlombe ami. So uNkulunkulu nguye ozahamba lani ke kulolu hambo, ukuguqulwa kwezimilo zenu kusukisela ekuthungamelweni yinyama kuye kuthini umoya aze abe nguye othungamelayo, ayisiwo msebenzi wami, kodwa ngumsebenzi uNkulunkulu azawenza kini njengalokhu awenza kimi. Ngoba uthi kini ngezindlela kube ngani yena uzitshiya ngaphandle, kodwa uzama ukuthi aveze ukuthi baqakathekile kuNkulunkulu, lanxa yena engekho kuNkulunkulu lokhu beqakathekile njengalokhu ubebeqakathekile ena esesephakathi kwabo. So bese kusiba bese kuletha lakithi ukuthi esikhathi esiningi singapha lo hlupho, siyazibuza ukuthi why me, kungani mina? Kungani Nkulunkulu? Mina? Kukanti naze ukuthi uNkulunkulu kukhona ayabe kusebenza empilweni wami, umsebenzi awenzayo Uzawuqeda. Uzawuqeda. Mina mfunda olunye ulutho khonapho kumne wethu, ukuthi kutsho ukuthi ukukholwa kwami akumelanga kweyami emuntwini. Kwesinye isikhathi siyayimisa ukukholwa kwethu kubafundisi bethu. Kwesinye isikhathi angasuka umfundisi, abantu besale besiwa. No, but umpostoli Paul uthi ibandla bekufanele ukuthi yena ivini ekhona loba engekho, ababekwazi ukuthi umsebenzi wokusindiswa kwabo weme kuNkulunkulu. So kabakhuleke, baqhubekele phambili bekholwa, beqhubekela phambili behambisa ivangeli. So kuyingozi ukweyamisa ukukholwa kwethu ebantwini. Umsebenzi lo uphendula laphana mfundisi, uyaphela yini uJesu engakabuyi? Ngiyabonga. Ngifisa ukuthi ngiqalisele lapho ukuthi umsebenzi lo esikhuluma ngawo lo usungule uKristu esife esiphambanweni, lapha aveze khona la nxa usungula izolo ngale, kodwa thina sithi singamaKristu ngoba sesilandela uKristu lo owasungula ibandla ngokufa kwakhe. So uKristu lo nxa efile wavuka, wathi ngiyabuya, nxa engabuyi singesabi lutho. Thina silethemba lokuthi esungula ukukhonza, esungula ibandla, umsebenzi uzawuqeda, ngokuthi khathesi uMoya Engcwele asitshiyele wona yiwo ophehlelela thina ukuthi sibambelele indima leyi yomsebenzi wakhe ozaqediswa uthutshiswe ngokuza kwesibili, sevuna abavumile ukusetshenziswa ngoMoya Engcwele. So umsebenzi uyaphetha kuphela ngokuza kukaJesu. Khathesi ngingene ejele, ngiphandle, ngihlukuluzekile, ngithokoza, kangibambelele isithembiso lethemba kuKristu, siyanqoba ngaye. Okay. Mhlobo, sike sikhangele indaba yezicelo leyo. Ngicela ukhangele uvesi ngo-9 kusiya kuyi-11. SikuFiliphu ngo-1, sihlobo sami. Yes. Uthi njalo, umkhuleko wami yilo, ukuba uthando lwenu lwande kokuphela ekwazini lasekuzikeni lokuqedisisa, ukuze lanelise ukubona okuhle njalo lihlambuluke, lingabi lasici kuze kube lusuku lukaKristu, ligcwele izithelo zokulunga eziza ngoJesu Kristu, ukuba adunyiswe njalo abongwe uNkulunkulu. Kuyini agxile kikho lapha uPaul? Sifundani ngomthandazo, ikakhulu nxa sikhangele wona la amavesi? Sikhangele izicelo, izicelo ikakhulu ezazingezikaPhawuli. No, sizananzelela ukuthi umpostoli Paul okokuqala umthwalo alawo omkhulu ngokukhulekela ibandla. Right. Okuyinto enlutshwane kithi kumaKristu. Akusavamanga. Akusavamanga. Ngandisa ukuthi mina ngizikhulekele ngoba ngifuna kubusiswe mina. Kodwa lapha simthola yena ekhangele ngale ibandla ukuthi kuyini akhangele ukuthi uNkulunkulu uthi uthinta indaba yothando. Alright. uNkulunkulu uluthando. IBhayibheli lithi uma lingithanda gcinani imiyalelo yami, njalo uthi ngiliyaleza lokhu ukuthi lithandana, ngoba aluba lithandana lithandana baze bakwazi ukuthi lingabafundi bani bami. So umpostoli Paul lapho sekusuka ngumthwalo kuye ukuthi ibandla aluba lingabambana lingathandana. Kuthi ukuthi ngenza indlela uThixo bazabe mazi, angisoze ngikukhangele maforo ngikukhangelele phansi, ngoba ngizabe ngikwazi ukuthi uyisidalwa esinjengami, udalwe ngomfanekiso kaThixo, ubalulekile kuThixo njengalokhu mina njani ngibalulekile. So aluba singathandana, uthando luyaxotsha inhlupho eziningi, ngoba aluba sithandana siyazwelana. Nxa uthe wawelwa luhlupho, angisoze ngikuhleke, ngizakudinga indlela yokuthi nginjani ngikuphathisa. Ukubona kuqakathekile ukuthi bathandane, abantu bathandane, sithwalelane imithwalo. Yes. uPaul, balaleli lababukeli, nxa ethandaza lapha ufisa ukuthi abantu bamanyane ngothando okwakuqala. Okwesibili, ufisa babe lokwenelisa ukwehlukanisa phakathi kobubi lobuhle. Babe ngamaKristu nje apho ngukuthathwa kuluthulo olubuyileyo, bekwazi lokhu asokwangikhaya. Engifisa ukuthi lathi ngabe singaba lo mthandazo onjalo, ukuthi phakathi kwemuli sikhulekele ukuzwisisa uNkulunkulu, laphakathi kwebandla. Okwekugcina ukukhuluma, ufisa ukuthi benelise futhi ukuthi bakwazi ukwazi indlela yokukholwa ngezikhathi ezinzima. To differentiate ukuthi lokhu ngokaThixo, lokhu kaNkulunkulu. So sokusweleka kulezi nsuku ukukhulekela umoya wokuzwisisa, umoya wolwazi, umoya wokwazi uNkulunkulu ekhuluma ukuthi nguye mbe kayisuye, ngenxa yokuthi baningi abaphumile uJesu akhuluma bazaphuma. Kodwa-ke njengebandla sibe lomthandazo wokukhulekela njengezimuli lanjengebandla lanjengesigaba ukuthi sibe lokuzwisisa. Kuyasweleka-ke, bathandekayo babukele balalele, ukuthi sike sihlale phansi sithi sifuna ukukhulekela ukuthi sibe lokuzwisisa njengesizwe, simazi uNkulunkulu, ngoba umhlaba lo usudibe into eziningi eziphazamisayo. Kodwa siyabonga lesi sifundo ukuthi siyakhuthaza ukuthi kakukhulekele uthando, yilo luyisiKristu, ukuzwisisa yikusiKristu, ngoba singazwisisa uNkulunkulu lothando lwakhe siba ngamaKristu aqotho. Yes, senelisa ukwahlukanisa kakhulu. Abesengithinta futhi lapho nxa ekhuluma ngokulungisiswa ngoKristu. Sike sakuthinta. Ungananzelela uhlale kakhulu kikho umpostoli Paul, ukunanzelela ukuthi ngenza indlela ufuna ukusikhipha kunkolo yabaFarisi, asifake kunkolo eqondile, ngoba abaFarisi babesithi nxa anti akhumbula lona hambe besiyakhuleka wathi inkosi kangifanani lalo, mina ngenza ngalokho. So uyafithizela ukuthi ukulunga lokulungisiswa asikho kwethu, asivumenini uKristu asilungisise, ngoba singalungisiswa nguKristu ekugcineni sizasindiseka kulokuthi sibe lokwethu kulunga. Yes, kakhulu. Lungakhula njani lolu thando mhlobo? Uthando lwethu lolu oluka olokuthanda uKristu lokuthanda abantu, singalukhulisa njani? Ikakhulu sikhangele uvesi ngu9 lapha. Siyabonga mhlobo. Ukuthanda uNkulunkulu, anti ungafunda kuma commandments, indoda liyana eyabuya ibuza ukuthi umthetho omkhulu kulomunye, uthanda uNkulunkulu ukusuthanda umakhelwane. Mina ngiyazibuza ukuthi nxa simthanda uNkulunkulu sizafuna ukumazi, sizasondela, sizahlala ebukhoneni bakhe, ngoba enye into athe ufisa ukuthi ibandla libe yiyo yona yikukhula ekwazini uNkulunkulu. Uyabona ukuthi ensukwini zokuphela ithuba lokwazi uNkulunkulu lokumdinga selililutshwane, ngoba impilo yethu iphathekile kakhulu, siyagijima kakhulu. Uthi bekumele simazi uNkulunkulu, kumele sihlale phansi mhlobo, silitaditshe ilizwi, sihlale phansi, sibe lethuba elikhethekileyo lokuthandaza, ukuba sebukhoneni bukaMlimu. I-fellowship loNkulunkulu izasincedisa. Bese ngisiya kundaba yothando, yokuthanda omunye, ngoba Ukukhuleka lokho okulethwa ngumpostoli Paul kuyafakaza mhlobo ukuthi umthandazo wakhe ulabanye phambili, usukela enhliziyweni. But okwenzabe labo yikuthi uyabazi eduzane. Kunjalo. Kulomunye umfana okwakhuluma esevele ejele or esise-church, wathi uyamangala imithandazo yethu khona ezwisisa ukuthi vele yimthandazo eselfish kumbe enganakiyo, engelandaba, eyokuthi siphonge ukukhulekela abasemajele, sikhulekela abasezibhedlela. So uNkulunkulu nxa esithi sitha uthando lwethu lukhule, lokwazi uNkulunkulu kukhule, mina ngizwisisa lapho ukuthi kumele sazane eduzane omunye lokumunye. Ukuthi mina ngikhulekele uNgwenya laphana, kumele ukuthi ngibe seduzane laye, ngibe kwazi umthwalo kathesa awuthweleyo. So ngiya indaba ye-mission, ukuthi uNkulunkulu nxa sisithi siyamthanda kodwa sisekele ukuyafika ebantwini asithume kibo, ngoba nxa isithi lina hambani kibo, wenzela ukuthi thina siye discover lokho okufanele sibancedise ngakho. Uyayibona indaba? Yikho umpostoli Paul ebhala ekusukisela enhliziyweni, ebaqinisa, uyazazi indingeko zebandla lakhe. Yikho so kumele ukuthi sizwisise ukuthi sihambe, asihambeni ebantwini, sizakwazi imithwalo sibe sesithwalelana. And le mthandazo vele ungangikhulekela njani maforo ungazwisisi lokho endlula kikho? So asithwalelaneni imithwalo, sisondelelane omunye komunye, uthando lukaNkulunkulu lomunye lomunye lukhule kakhulu. So kasazane nini, sisondelelane, bese sithwalelana imithwalo, kuzasenzela kahle. Yes, sike sikhangele lesi sigaba lesi. Uyazi, nxa sekubotshwe umthungameli webandla, nguye obefundisa, nguye obevakatsha, nguye obeqinisa abazalwane. Ngifuna sike sinanzelele isimo sebandla leli laseFilipi, laseKholosi njalo, ukuthi la mabandla umthungameli wabo kasekho, osungule amabandla la kasekho, isimo ababekiso. Ungikhangelele uvesi ngo-12 usiya ku-18, ukuthi sikhangele lokuthi bezwa njani, lokuthi uPaul yena wakukhangela njani ukubotshwa kwakhe ikakhulu. Bazalwane, ngithanda ukuba likwazi ukuthi okwenzakale kimi kusizile impela ekuqhubeleni ivangeli phambili. Ngalokho sekube sobala kubo bonke abalindi besigodlo lakwabanye bonke ukuthi ngibotshelwe uKristu. Ngenxa yokubotshwa kwami, abazalwane abaningi eNkosini sebelesibindi sokukhuluma ilizwi likaNkulunkulu ngesibindi esikhulu kungela kwesaba. Kuliqiniso ukuthi abanye batshumayela uKristu ngenxa yomona lombango, kodwa abanye ngenxa yesifiso esihle. Laba benza lokhu ngothando, bekwazi ukuthi ngifakwe lapha ukuba ngivikele ivangeli. Abakuqala batshumayela uKristu ukuzikhukhumeza bengeqotho, becabanga ukuthi bangangidalela uhlupho ngisekubotshweni. Kodwa-ke kuhluphani? Into eqakathekileyo yikuthi ngezindlela zonke, langabe kuyizisusa zamanga loba iqiniso, uKristu uyatshunyayelwa, njalo ngenxa yalokhu mina ngiyathokoza. Yebo, ngizaqhubeka ngithokoza. Ukubheka njani yena ukubotshwa kwakhe? Nangu usebotshiwe uPaul impela, la amabandla adangile. Angithi phela baze bathumela Epaphroditus uthi hamba uyekuzwa, uyomkhangela Ukuthi unjani. Ya, kodwa kukhanya uPaul uyaletha analysis yakhe ngendaba le. Ingoma esihle ethi ngiyawufuna umoya wasendulo, mina ngiyawufuna umoya kaPaul. Ngoba lundoda uveza sobala ukuthi nxa usuxhumane lo Jesu, umumo kawutshintshi intokozo yakho. Right. Amen. Okutshintsha intokozo yethu ukuthi asikaxhumani laye. Kunjalo. Ngoba asicabangeni balaleli wabo lapho ukuthi uPaul lapha usesukile phakathi kwabantu akade bathungamela, usebotshiwe, kasakhululekanga ukwenza ulutho. Lanxa efuna ukukhuleka wayemele acele, ngicela uyakhuleka lapha, kwasokunzima. Kasakwanisi ukuyafinyelela atshumayele uJesu kade emkhuluma lo. Kodwa-ke uloba uthi hayi, mina kodwa ngiyathokoza ngoba ngifakwe lapho ukuthi ngihambise ivangeli. Kunjalo. So umumo omunye ngamunye engiwuthola ngikuwo lo uthola kuwo mlaleli umlimi uthi okumqoka ukuhambisa ivangeli, veza uJesu. Ukuthi ulele ubotshiwe kodwa ungalacala, phuma khonaphana bemzwile uJesu. Ngoba uPaul lapha kutsho uthi yena lina libona umuntu obotshiweyo, kodwa abambophileyo amagajini la kabamazi uJesu. Kimi ngibona ibandla. Right. Ngiyabonga ukuthi ngapho liyakhathazeka ngami, kodwa lingahlupheki kakhulu. Mina ngithokoza ukuthi ngapha ngilabantu bokutshumayeza akade ngasoze bafinyele ngingangenanga phakathi. So inhlupho zonke zigcwalisa uRomans lwana othi konke kwenzakala ebuhleni 8828 kwabamthandayo. So uNkulunkulu angathi ungene esibhedlela, uthi kulabantu omele ukhulume ngabo ngoJesu ngabo, ngoba uNkulunkulu angavuma ukuthi kube lendlala, uthi phakathi kwendlala ngicela ungiveze. UPaul esikufunda kuye engikubona kakhulu ukuthi akula mumo ongaveza uThixo uma uxhumane laye. Kunjalo. Okwesibili engibona uPaul akuveza ukuthi imumo yonke esibona kulijele kuyisikhathi umlimi athi ngifuna ukuziveza ngoba mina nguNkulunkulu izikhathi zonke. Kakhulu kakhulu. Nxa sizibona sisejele, asimboneni uJesu khonaphana ulathi. Yes. No, nginanzelele futhi ukuthi abaseFilipi inyathelo abalenzayo ukuthumela bananzelela indi ukuthi kuyebonakala bebekwazi ukuthi umpostoli Paul angabe le ndingeko bani ekhona ngale, lokuthi umumo ahlelekiwe unjani khona khona. Kwakutshengisa uthando olumangalisayo ayelukhulekela ukuthi lunjani lube khona. Now bebekhangelela ukuthi bazathola edangala, bamangala ngombiko abasebewuthola ngalo wayethunyelwe ngalokhu uPostoli Paul abafisela khona. Bese ngisiba lo mbuzo ukuthi kambe thina omunye wethu angaba sesibhedlela, siyamvakatshela yini? Ngoba esikhathini esiningi siyavakatsha, sifike sikhuleke, sesiphande sithi, ah, elakusasa lingaphuma, right? Ah, kuhle kutshengisela ukuthi ukukholwa kwethu kunjani, sihambele nje umthetho, kukanti kudingeka ukuthi siveze uthando lukaNkulunkulu, ukuba khona kwakhe ezimpilweni zethu aluba sincedisana. Hey, sibe lompikitsha opheleleyo, sizwisise sikhulekele ukwatsho umfundisi lapha ingqondo le yayikuPhawuli, ingqondo ayilayo, indlela ayikhangela ngayo. Ufundani ngenkambo lezi, mhlobo wami? Ngicela ukukhomenta ngoverse 14, ngiyamthanda. Uthi ngenxa yokubotshwa kwami abazalwane abaningi enkosini sebelesibindi. Kunjani? So ngifunda ukuthi inkambo zabaphambi kwethu ziyasincedisa nxa beqinisela bephakathi, beqhubeka ngohambo, benga benga bengachiyi uJesu. Kuyasincedisa ukuthi lathi esilandelayo sibambelele sigagadleni. Mina ngeke ngakucabanga ukuthi mhlawumbe ibandla lePhilip, ngabe umpostoli Paul waqhubekela lalo, kwakuyaba libandla elitefayo. Ngike ngaba lenye i-commentary ebikhuluma ngokuthi ebhalela abaseKholose, uthi umumo webandla laleliseFilipi lalifanana ukuthi kangifisi ukuthi liqhubeke libe ngabantwana. Kunjalo. Azilade lafika silokhu sikhala sitefa kunjani. So uNkulunkulu osebenzisela konke ebuhleni wavuma ukuthi umpostoli Paul kasuke ebandleni so that ibandla likhule. Laba kade besesaba beme kuye basale bemile, basale bechumayela ivangeli ngamandla amakhulu, ivangeli lihambe. Kulamandla lokho, mhlobo, uyakutsho nze ngikhumbule ukuthi mina ngathi ngisuka ngilitshiye ebandleni, lasala lani laba lamali. So kwesinye isikhathi kuyasuswa umuntu, liyalithemba umuntu asuke. Yes, kungaba yikufa kumbe yikuyini, abantu basala benjani bakithi? Asuswe khona ukuthi akuthenjwa muntu, indaba leyi lomnikazi ngekaJesu, and uyavusa futhi abantu abalamandla Kakhulu. ukwedlula yena lo kade linjani bakithi limthembile. Siyabonga kakhulu ukusilethela lombo. Kwesinye isikhathi yazi kucina kungazwakali, kuhle sithembisana ukuthi hayi, kuzalunga. Sibona ukukhanya ekugcineni kwakho. Kwesinye isikhathi kuyakungela kukhanya. Simqinisa njani kumnyama kunjalo, ukuthi simqinisa njani umzalwane ya uyagula? Angithi phela sibe siqinise i-cancer iku-stage 4, sinikeza njani umuntu ithemba sikhulekile njengoba utshilo Ngwenye, kusasa avuke ethule ya? Esikubongelayo maforo labukela abalaleli ukuthi sile Bhayibhili thina okuthiwa ngumpostoli Paul, kulokhu kwalotshelwa thina ukuze sibone ukuthi abanye bahambe njani. Silo uJobe, akekho phakathi ukuthi umuntu ozangena indaba yangena kuJobe, ngoba yena ulamahlandla ezinhlupho, amajele athile, ukuba lejele lenotho echabalala ikhangele, ijele labantwana abatshabalala bakhangele, ijele lesithandwa sakhe esitshibilika sijoyine uSathane emkhangele, kodwa besesima athi hayi. Ngiyamazi wami uyaphila. Yes. Ngiphakathi kwentolongo engikwazi ukuthi ekugcineni ngizambona ngami amehlo. So kumele siyazi ukuthi babukele balale lanxa kungaba nzima kanganani, singakhohlwa ukuthi onguye owasidalayo uyaphila, usezulwini. Lokhu ngokudlulayo anti siyayihlabela ngoba konke kuzadlula, Konke kuyadlula. kodwa yena akadluli. Asimameleni sikuKristu, singabanqobi ngaye. Yeah, ngifuna ufithizele guys. Uyazi na ngithi uthi uyaduduza kumbe uyaqinisa, uzwa ayi ukuthi wena ukho esimeni lesi okiswa yabona. So sincedisane nje. Ukungezela kulokhu kumfundisi ukuthi kumele sibe le bigger picture. Kunjalo. Sikhulume ngokuthi singakhulekela izinto ezilapha kungani akuhambi, kungani kubuhlungu basejele, but uNkulunkulu ovuma sibe semumweni enjalo ule bigger picture. So yingqondo edingwa yithi ukuthi sibe layo ukuthi nganga uNkulunkulu kuyini afuna ukukuphelelisa ngathi and ulenjongo bani ngathi. So singakhangela uJobe wagcina sithi ngiyakwazi ukuthi umhlengo ekucine, uyabona indaba is the bigger picture, ukuthi i-temporal life le ebuhlungu ayingeke ngizingikhuthise izinto eziya kumiphakathi. So sidinga ukuthi sizwisise ukuthi ekuguleni uNkulunkulu ufuna ukusisindisa, empilweni uNkulunkulu ufuna ukusisindisa. So kumele sizwisise injongo kaNkulunkulu ngathi ngokusisindisa. uNkulunkulu want ufuna ukusisindisa. Kakhulu. Angithi yes. Vesi ithe umsebenzi awuqalileyo Yes, uzawuqedisa. Asiphiwanga i-prescription yakhona ukuthi Uhamba uzahamba njani. So, ngezinye indlela ungadlula ekuguleni kwami ukuthi umaforo aqiniswe, right? So mina kumele ukuthi ngivume ukuthi inkosi loba ngomlilo ngenze njani, ngovuma. Thina uhlupho ukuthi nxa sokungumlilo sithi kungani sisitsha. Kakhulu, siyabonga. Sike sikhangele indaba ekuKholose laphana. Siya kuKholose ngu-1 ivesi ngu-3 siya ku-8. Kulezithelo yini ekugcineni kwakho konke, sihlobo zami? Inkambo le silayo ya sikho sikhona namhla, siqinisane. Nxa sesiyangena kikho sibe ngabaqinile, loba kunjani, loba kungakhanyi, uphethe intambo. UKholose ngu-1 ivesi ngu-3 siya ku-8. Simbonga kokuphela uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu nxa silikhulekela, ngoba sizwile ngokukholwa kwenu kuKristu Jesu langothando elithanda ngalo abangcwele bonke, ukukholwa lothando okuvela ethembeni eligcinelwe lina ezulwini, eselezwa ngalo elizwini leqiniso, ivangeli eselifikile kini. Emhlabeni wonke ivangeli leli lithela izithelo njalo liyakhula, njengalokhu elibe likwenza phakathi kwenu kusukela ngelanga elalizwa ngalo lawuqedisisa umusa kaNkulunkulu ngawo wonke amaqiniso awo. Lalifundiswa ngu-Ephafras oyinceku yakhe kanye lathi ethandekayo, ongumfundisi othembekileyo kaKristu emele thina, owasitshela njalo ngothando lwenu kumoya. Kakhulu. Nansi indaba la, kuyini okuthathu esikutholayo lapha uPaul akubongela uNkulunkulu? Ikhumbule sithe thina sikhangele indaba izizathu zokubonga lo mthandazo, yikho esingakho ngendlela uPaul asungula ngayo amabhuku la. Yes, kuyini okuthathu akubongela uNkulunkulu la? Khangela, okokuqala inkambo kaPauli lebandla leKholose ichiyene kule Philip. Elese Philip ulibonile lisungula, waphila phakathi kwabo. EleKholose abamazi. Baba, ukhuluma ebhalela abantu angakaze ahlangane labo ubuso ngobuso. Now uphinda futhi afithizele okunye kwezinto azifithizele kwelo bandla lesePhilip. Ukhuluma ngendaba yokukholwa, akhulume ngethemba, akhulume ngothando. Ngoba uNkulunkulu asaze simbone, simamukela ngokukholwa bese simthanda, bese siba lethemba elokuthi lokhu asithembise khona ezwini lakhe uyakugcwalisa. So abese kufithizela ke kubandelela ukuthi a sinanzelela ukuthi uyambo uJames uyakhuluma ngakho futhi ukuthi kulezinto ezinhle uNkulunkulu izipho asiphe zona esipheleliswa ngalokho asinike khona. So uyakufithizela ukuthi a asibe lethemba, ngoba nxa singelathemba, umuntu ongelathemba uyingozi, ngoba uNkulunkulu asihlangananga laye kodwa hlangana laye elizwini, izithembiso sizithola elizwini. So ngenza indlela nxa singelathemba thina ukuthi lokhu kuzagcwaliseka, ukukholwa kwethu akulasisekelo, ngoba sibamba ethembeni ngokukholwa kakhulu. Yes, indaba yethemba, sikholwe izihlobo ezithandekayo. Uyazi, even ugula, nxa kulolutho umuntu engingamlahleli ithemba, yi-hope. Umele ube lethemba ukuthi kunjani bakithi, uza kulunga. Ikakhulu sikhangele uvesi 5. Qhubeka, mhlobo wami. Bengifuna ukuthi ngigcizelele kulokho okutshiwo ngumfowethu. Akula kukholwa okungeza lingekho ilizwi likaNkulunkulu leqiniso. Yikho esithi lapha ithemba ethembeni eligcinelwe lina ezulwini, eselezwa ngalo elizwini leqiniso. So kulezinye inkolo lokunye okweyeme kwezinye izinto okungeyama ngelizwini likaNkulunkulu, kodwa ukukholwa lokhu umpostoli Paul akukhuluma ebandleni leKholose, uthi kweyeme kugxile elizwini. Mhlobo, okwenza ilizwi leli libe ngele likaNkulunkulu, sikubambe, sikukholwe, yikuthi lilamandla okudala umahluko empilweni yomuntu. Yikho umpostoli Paul nxa ibhala ngalo uthi liyaphila, lisika nxa zonke njengenkemba, ukuthi liyehlukanisa isono lomuntu. So ilizwi leli yisisithelo umpostoli Paul abonga ngalo, ngokuthi abaningi balamukeli eselifikile kini. Uthi emhlabeni wonke lithela isithelo. Why? Ngoba abantu nxa belizwa ivangeli litshunyayelwa, bayalamukela. Umoya oyingcwele usebenza ngaleli lizwi ukuguqula inhliziyo zabantu, azithinte, azitshengise indlela yokulunga okufanele abantu bahambe ngayo. So sibonga uNkulunkulu, sibona uNkulunkulu isithelo salokhu uNkulunkulu akujonge ngomuntu ngelizwi lakhe ukuthi ufuna ukuthi abisele isimilo sakhe emuntwini. Iyi-fruit uNkulunkulu afuna ukuthi yenzakale. So uNkulunkulu uyasibisela kuphela as long sigxilisa ukukholwa kwethu kulintando kaNkulunkulu eyiwela amandla ivini awokusiguqula sibe sesifanana laye. Kakhulu indaba yelizwi, siphila esikhathini vele abantu ilizwi abantu bengasalibali. Ya, kuthiwa iBhayibhili leli ungalibala leli liyakugcina ungekho esonweni. Isono futhi siyakwenza ukuthi ungahlali uselizwini leli. So isikhathi esiphila kiso, inkolo eziningi azigxilanga futhi ngaphi? Elizwini. So esikukhuthazayo, indaba yelizwi yilo kuphela futhi elizakwenza ukuthi kuthele izithelo. Yes. Njalo uSathane uyakwazi ukuthi aluba sibala ilizwi, kuyini okuzakwenzakala ezimpilweni zethu. So uzama ngazo zonke izindlela ukuthi siphatheke kakhulu, sibe busy, siliswele, siswele sona isikhathi sokuthi sibale ilizwi. Sengathi umlimi kubabukeli abalele angasiphathisa ekuthini asiwisele lowo mduli uSathane awufake phakathi kwethu, wenza singathandi ilizwi. Yes, leyo mfundisi, ikakhulu kuvesi ngu-5, indaba yethemba, uyihlanganise lalokho ufuna ukukutsho la, ukuthi uzwisisani ngendaba yethemba, ikakhulu kumuntu manqamu, ukuthi wena ngempilo yakho ungafanelanga indaba le yethemba, ukuthi sithenjisiwe ngale, isiqinisa njani nxa singena ekuthwaleni nzima khathesi la? Siyabonga maforo, balaleli, ababukeli, abafowethu. Lapha uPaul uthena zintathu izinto ezimqoka ezigcina isiKristu sethu sizaphumela ekucina nxa uJesu esiza engasithola sibambelele, ukuthi sibe lokukholwa, sibe lokuthemba, sibe lothando. Now abantu abathi bona ilizwi alisasebenzi, uyazibuza ukuthi khathi bakuthatha nga? Ngoba uPaul uthena kathi bazakholwa njani bengezwanga? Ngoba ungeke ube lokholo ungezwanga. Kumele ukukholwa lothando lufunde elizwini. So uNkulunkulu ufuna ukuthi asitshengise. USathane uliqili, balela babukeli, ufuna ukuthi sigqibele iBhayibhili, bese sithina siphila ngomoya. Umoya awume egcekeni, umoya ugxile elizwini. Ngoba uNkulunkulu, uJesu ehamba ezulwini, wathi na ngizalitshela umoya oyalithungamela konke ngalilaya khona. So indaba yokuba lilizwi imqoka. Ngicela ukukhuthaza, balela babukeli, indaba yefoni ayimbi, kodwa sikeni sifake phansi, sibe lesikhathi sokuba lilizwi, ngoba ilizwi yilo elizasinika ukukholwa. Ukukholwa ngaso silakho, silothando lukaJesu simkholwayo, siza kuyafakaza, singeke sihlale phansi. So indaba le kuqakatheka kwayo yikwamukela ilizwi, silikholwe ukuthi ngelikaNkulunkulu, bese sihlala silitatitsha. Anti siyahlanyela izihlahla emakhaya ethu, siyahlanyela, uyafida ukuze kube lezithelo. Umuntu yisithelo esifidwa lilizwi ukuze abe lezithelo zokulunga. Nxa ungafidanga awungeke ube lezithelo zokulunga. So iningi lethu si malnourished, sisacile ngoba asidlanga ilizwi. Izihlobo ezithayo, inkuthazo ekhona esilethelwa nguPaul, asidleni ilizwi kuzasihambela kahle. Njalo ungakadluli khonapho, uAbrahamu engelakukholwa wayengasuka ayemnikela uIsaac. Right. Kwathatha ukukholwa ukuthi kumsindo yonke ekhona azi ukuthi abe lesiqiniseko ukuthi leli lizwi engilizwileyo ngelikaNkulunkulu. Wayelazi uNkulunkulu nxa esekhuluma. Ngoba umoya wesiprofethi uthi uSathane wabuya wathi uNkulunkulu uthi ungabulali. uNkulunkulu uzathi uyebulala njani? Kodwa ilizwi ayelizwile akazange alithandabuze. Then bese siba lo mbuzo ukuthi kambe mina nxa izulu likhuluma ngiyalizwa yini, kumbe ngizwe eminye imisindo nje engaqedakaliyo? Hey madoda, umlimi angani angasiza kakhulu. Siyabonga ukuraise indaba leyo. Uvesi ngu-9 usiya ku-12, kuKholose ngu-1 lapha. Ithi ngenxa yalokhu, kusukela mhla sisizwa ngani, kasizange siyekele ukulikhulekela, sicela uNkulunkulu ukuba aligcwalise ngokwazi intando yakhe, ngakho konke ukuhlakanipha komoya kanye lokuqedisisa. Sikhuleka ukuba liphile impilo efanele iNkosi, lokuba liyithokozise ngezindlela zonke, lithele izithelo kuyo yonke imisebenzi emihle, ukwazi kwenu uNkulunkulu kukhule, liqiniswa ngamandla wonke mayelana lamandla akhe amangalisayo, ukuze libe lokubekezela kanye lesineke esikhulu, kuthi njalo ngokuthokoza limbonge uYise owalenza lafanela ukuhlanganyela elifeni labangcwele embusweni wokukhanya. Kakhulu. Kule ndaba eziqakathekileyo lapha, zicelo bani ezicacileyo ezilethwa nguPhawuli ngomthandazo? Sifuna ukugxila ikakhulu kundaba yentando kababa. Ya, yiphi, uyazi njani intando kababa? Yebo. Kubuyela kimi ekukhulekeni kukaJesu nxa kuthiwa amandla omthandazo. uJesu yena ngokwakho umsindisi wethu, nxa ekhuleka ukuthi baba inkomitshelo kayidlule, kodwa ke kungabi ngentando yami kodwa eyakho. So kuyabuyela ekutheni intando kababa yililizwi lana elalotshwa ngomunwe wakhe. Nxa singayamukela, uPaul uyakhuleka lapho, ukhulekela izinto ezintathu lapho, uthina ngikhulekela ukuthi ligcwale ngolwazi lwentando kababa. Nxa lingaba lentando kababa lizakwenza lokhu uNkulunkulu akutshoyo, ngoba lizaba lobudlelwano laye ngenxa yelizwi leli eliyintando kababa. Okwesibili ukuthi lihambe ngendlela uNkulunkulu afuna lihambe ngayo, the manner of the Lord. Ukuthi nxa umlimi ethe kuhanjwa ngale ndlela, ungabi lamabatha yena evezile, abe sithi kuJohn 14 verse 6 yimi indlela uJesu. So kutsho ukuthi indlela yakhona nguJesu lo esifunda ngapha elizwini. Okunye okukhuleka ukuthi ngifisa ukuthi lenze konke okulungileyo ngenxa yolwazi, bese kusiba lezithelo ezinhle ezakomoya. Mina engikufunda kakhulu abalaleli abukeli ukuthi uNkulunkulu ufisa ukuthi siyamukele intando yakhe okulilizwi bese siphila. uJohn ngu-7 verse ngu-17 laphana uletha linye ilizwi, uthi nxa umuntu efisa ukwenza intando kababa, uzakwazi uNkulunkulu akufunayo ukuthi yikuphi amele akwenze, futhi uza kumuzwa nxa ekhuluma. So umuntu ophila ngentando kababa ngeke athi umlimi kamuzwa. uNkulunkulu ungabala ilizwi lithi gcina usuku lwesabatha, ngeke uthi nakwadlula wena nxa usazala intando kababa. Angathi abafileyo abazi lutho, ngeke uyebiza futhi abafileyo. So ungabona usuphambana lokubhaliweyo, intando kababa awukabi yazi. Ungakabi yazi. Mfundisi, nxa ukhuluma so ngilombuzo owokuthi ngiza next time comment, but umfundisi ukhulume enye into ngacabanga ukuthi umpostoli Paul kalani, angikwazi, ngimcabango wami ukuthi kakhathazekanga kakhulu ngokuthi ibandla selinganani ngamanani. Kodwa le ndaba lokuthi bona abamukela uJesu bayamzwisisa, quality. Ukuthi ngabe even lathi kusinika i-challenge njengebandla ukuthi anti ivangeli lithe sihambe siyefundisa abantu, siyekwenza abafundi. Singenza abafundi abavumayo sibabhaphathize. Singababhaphathiza sesibafundisa konke uNkulunkulu asilaye khona. So umpostoli Paul uthi senze saphakamisa izandla, savuma ukuthi ngizachitha amathuba mfunda ilizwi, ngizasekela ivangeli. But abantu abatsha abangenele ekukholweni siyabalandelela yini njengendoda leyi ukuthi sibone ukuthi for sure into kaNkulunkulu ebayibamba ingabaphunyuki? Bafunda ilizwi basebehamba ngalokhu uNkulunkulu akukhangele. Uyakwazi ukuthi esilakho, mina enjayele ukukubona ukuthi abantu nxa sebengenile asisabanetshi, kasisabakhulisi, kasibondli, sesisekela usathana abatshaye ngeziphepho, abanye baze batshiye kumbe bebe betsheba bebuyela empilweni yabo endala. Kodwa uthi lapha bengifisa ukuthi lingafunda intando kaMlimu libe selihamba ngendlela uNkulunkulu ayilayeleyo. So ngibona kuyi-challenge kithi njengabazalwane esisemsebenzini okubizela abantu kuKristu, bengavele bafike, ayisikho ukuphela komsebenzi, in fact yikho ukuqala kwawo, ukuthi sibone ukuthi bayakhula ekumazini uNkulunkulu ukuze babe ngabantu abafanana loJesu. Yeah. Kakhulu. Isisindo sethu, isisindo somKristu sisekuthi udle ilizwi okungakanani. Sibonakala nini aluba kusiza isiphepho? Aluba ngezindlela umpostoli Paul akhathazeka njengomfowethu esitsho ukuthi ibandla kalidle ngoba kulesiphepho esibuyayo phambili, kwenzela ukuthi nxa sokufika isiphepho angisoke ngiphonge ukuthathwa ngumoya, ngoba ngiyabe ngimazi lowo engimkholiweyo ukuthi akangithembisanga ukuthi indlela izaba butshelezi. Uthe khuleka kuJohn 17 ukuthi, "Baba, kangikhulekeli ukuthi ubasuse ezweni, kodwa ukuthi ubalondoloze, ubavikele komubi." So ngezindlela kudingeka ukuthi aluba singalidla ilizwi, uPsalm 119 verse 105 uthi, "Izwi lakho liyisibani ezinyaweni zami," right, "lokukhanya endleleni yami." Nxa ngingalibali, lizangikhanyisela njani? Nxa ngingalibali, ngizayibona njani indlela? So Ngwenya, nxa ngikuzwa kahle, ngikhumbula wawulongama-baby card lokhwana okubona kule graph enje, so ukuthi umntwana akhule njani. So uthi iningi lethu sihamba siphansi la. Ngaphansi komzimba. Omunye uthi ekhuluma uthi iningi lethu sigugele e-church, kasikhuleli e-church. Hey madoda, umlimi angani angasisiza. Izihlobo zami, umuntu nxa engakubuza khathesi ukuthi intando kababa siyazi njani, wazi njani ukuthi uNkulunkulu nguyokuthungamelayo ukuthi hamba ngalindlela, singamphendula ngayiphi indlela? Engxenye singaka ungwenya uthinta indaba yokufunda ilizwi, yiyo esingayazi intando kaNkulunkulu. So nxa impilo yami ihambelana lokuselizwini, ngiyakwazi uNkulunkulu uyangithungamela. Umlobi lapho beveza indlela ezingu-4, uthinte ilizwi ukuthi yilo elisambulela intando kaNkulunkulu, wasethinta-ke umoya wokuprofetha ophiwe ibandla lensali ngengwalo zika-Ellen G White, okhanyisa kakhulu kuqiniso lona leli uNkulunkulu asambulele lona. Okwesi-3, sinikwe imumo yempilo kumbe lapho uNkulunkulu esihamba laye, sibona esenza izinto, sibe sesisazi ukuthi la nguNkulunkulu osebenzayo. Kukati okwesine, silethelwe umoya oyingcwele ethungamela izimpilo zethu, sisizwa ekhuluma ezindlebeni zethu esithi, "Nansi indlela, hamba ngayo." Uyawukuzwe mfundisi ukuthi uyathi uhamba ukhulekile sibili, uconnect, ukuzwe sibili ukuthi hayi, ungakubhodi ngapha, hayi, hamba ngapha, kumbe hayi, lokhu ungakubambi, lokhu ungakwenzi, kumbe hayi, khathesi yenza lokhu. So nxa sihlezi mhlobo kuNkulunkulu, siconnectile, uyayibona indlela Enoch aphila ngayo, yiyo indlela inhliziyo zethu zivulekile ukuthi anytime sikhuluma lo nkulunkulu, laye ukhuluma lathi. Khonokho kuzenza ilizwi lakhe silizwe elithungamela. Alright, ngiyalizwa. Yes, Bendiloyisa, sincedise kakhulu umuntu ezikhami. Amazwi akhanya maningi. Sesiphila kusizukulwane esithi sithunganyelwa ngumoya, so we need that balance. Mana kumele kulethe ukuthi ikakhulu ngumoya wuphi. Wonke umuntu bekuthi ngithunganyelwa ngumoya, umoya usitshela ukuthi senze lokho. Angithi phela sikuhlanganiselani, kuhlanganiswa lelizwi, umoya usokuphambane lelizwi, yikho likutshoyo yini? Yeah. Yeah. Uthi hlolani imimoya. Ngoba Alright. imoya eminingi ithunyele ezweni. Alright. Ngezinye indlela kusivezela obala ukuthi asuye moya kamlimi kuphela esizahlangana laye khuluma. Kulesitha laso sizakhuluma senze izimangaliso ezizadukisa aluba iBhayibheli lithi aluba kungenzeka ngitsho labanjani labakhethiweyo. So ngezinye indlela kudingana ukuthi sibe lokuxhumana loThixo. Alright. Sixhumana laye njani, simazi njani, sibuyela futhi elizwini. Siyabonga Kumele kakhulu. ukuthi umoya angaphikisani lelizwi. Kakhulu. Mfundisi Dube, nansi indaba elethwayo, umoya angaphikisani lelizwi. Singayigoqa ngayiphi indlela indaba esingayo? Lo moya wesiprofeti lo esiwuthintileyo, ikakhulu siphetha kule ndaba endoyisa ukuthi sizwe ukuthi uthini kule nde. UIsaya 8 uqalise kuvesi 19 lapha lo 20 ukhuluma ngokuthi kuwo umoya nxa bengakhulumi ngakuleli lizwi leli abasibo bami. So ngifisa ukuthi njengabantwana bakaNkulunkulu balaba ke sifunde ukuthi phakathi kwemajele esikuwo lezinhlupho singaphumeli izwini likaNkulunkulu, siyizihambi yebo kulumhlaba, asidluleni kukho konke siphethe ilizwi, yintando kaBaba, uzaphelelisa le intando yakhe esisindise nxa isesiza uJesu Kristu. Uzayiphelelisa, oyiphelelisayo ngubaba. Ngwenya. Yeah, uthi lapha aluba singanikela izindlela zethu kuye, yena uza kuthungamela amanyathelo ethu. So asinikele nini izindlela zethu? Nxa ngikuthi mhlawumbe ngithatha uhambo, angilunikele kuNkulunkulu. uNkulunkulu uza ngithungamela ukuthi ngihambe njani. uNkulunkulu ngiyolayayo, ngiyosithungamelayo ukuthi sihambe njani. Zihlobo ezithandekayo, uNkulunkulu esingaye namhlanje nguye osikhuthazayo ukuthi sihlale semthandazweni, sihlale singababongayo. Umoya omuhle, kungakhathalekile ukuthi ukusimo esinjani. Asikhulekeni kukuhle kukubi, ngifelwe ngisemtshadweni, asibeni ngabantu abasemtha, sibonge konke, sitsho ukuthi bekungaba buhlungu, bekungaba wesi kulalokho enjani engikikho. Mhlobo wami, ngizacela uyigoqela indaba ubususivalela ngomthandazo. Siyabonga babukeli labalaleli. Asikhulekeleni umoya uNkulunkulu awupha uMpostoli Paul. Umoya okubona icebo likaNkulunkulu ngendlela kaNkulunkulu. So singaba le bigger picture sonke, kuzasincedisa ukuthi lapho esidlula khona sizwisise ukuthi injongo kaNkulunkulu ngenkambo yethu iyini, bese siqiniselela izinto ezingabonwa ngamehlo. Ya, singakhangeli izinto ezibonwayo, ngoba lezi ezibonwayo zizadlula, zingasivimbeli ukuyathokoza embusweni ophakade. Kasicimezenini sibe lomthandazo. Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, sithanda ukukubonga ngasona lesi sifundo. Siyakhuleka ukuthi umoya owunike abahambe phambi kwethu njengabo Paul usinike wona ikakhulu ensukwini zokuphela. Siyakudinga kangako ukuthi uthungamele izimpilo zethu. Siphila elakeni olumangalisayo, enhluphekweni esidlula kizo. Sidinga ukuzwa ivoice kaMoya oyingcwele isikhuthaza ukuthi siqhubeke ngohambo. Sinika amehlo abona izinto ezingabonwayo ngamehlo aphysical, usinika amehlo okukholwa abona ekuphetheni ngangale sesisamukeliswa imqhele sesinqobile. Sisize thina esikhulume sona, okhuluma isifundo ngathi labalizwa ilizwi leli, siqinise endaweni ezitshiyeneyo, usinqobele ekucineni sibe khona ebukhosini. NgoJesu siyabonga, amen. Amen.